Isikole egameni lika Jesu amen. Sibingelela nje nabasidumiselayo sibingelele nomama uMadlala namhlanje egameni lika Jesu amen. Igama lami ke nginguKhanyisani ngingowaka Mayaba izoqondisa nje uhlelo lwanamhlanje egameni lika Jesu amen. Akukuningi abazalwane engizokusho namhlanje kodwa nje kungukuthi ngenze lo umsebenzi enginikezele wona amen. Uthi ukubhala encwadi yabaHubo 133 bheka kuhle ukuhlalisana kwabazalwane uthi behleli bemunye haleluya uze uthi kufaniswa namafutha wona ehlela ekhanda kuye esidevili bese wehlela emphethweni wengubo kaAaron haleluya uze uthi kufaniswa namafutha uthi kufaniswa namazolo aseHemoni haleluya. Namhlanje ke bazalwane uNkulunkulu uyasithanda ngezikhathi zonke haleluya. Ngimkhumbula uSamuel ngalesi sikhathi umphongolo wakwaIsrayeli bewuthathiwe amaFilisti sewubuyisiwe lithi izwi kaNkulunkulu namhlanje ke khiphani bonke oNkulunkulu lo Ashtaroti bese nikhonza uNkulunkulu nimkhonze yena yedwa haleluya. Abesethi uma eqhubeka athi Nkosi siyabonga abesethi Ebeneza Nkosi usisizile kwaze kwabalapha haleluya. uNkulunkulu uhambe nathi imvuselelo iqala ngoLwesihlanu kwaze kwamanje uNkulunkulu usisizile kwaze kwala haleluya. Namhlanje ke into ekumele siqonde ukuthi njengoba sihlangene singumuntu munye sikhonza uNkulunkulu ekuthiwa masimkhonze yena yedwa haleluya. uDaniel ngalesikhathi efaka emphandweni wezingonyama ngosuku ebemele azokhishwa ngalo ngizwa inkosi uDariyu iza kuye ngokuvevezela iyazi ukuthi mhlambe izingonyama zimdlile kodwa uthi Daniel wena uNkulunkulu wakho omkhonza yena yedwa ukuhlengile yini na amen. Ngoba lo uNkulunkulu akaxutshwa nezinye izinto kodwa ukhonzwa yena yedwa haleluya. Namhlanje ke siyabonga uNkulunkulu ukusigcina kuze kube lapha sizocela nje umama uNkosi ezosamukela abazalwane egameni lika Jesu amen. Abazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu amen. Omiphambi kwenu umama uNkosi sindisiwe bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngathi ivoice yami iyaphela. Amen. Ngibingelela ubaba umfundisi uMloyi. Ngibingelele omama bonke. Amen. Ngibingelele obaba. Ngibingelele intombi insizwa uSunday school egameni lika Jesu amen. Amen bazalwane amen. Amen. Sibonga bazalwane izokwamukela ke bazalwane ngizoba ngokwamukela abazalwane uma bekhona abaqalayo ukufika la o abanokufika nje kodwa bengajwayele ngisacela abaphakamise izandla sibabone bazalwane uma bekhona siyanamukela bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Singabantwana nje bakaNkulunkulu sisindisiwe samukela uJesu nje waba inkosi nomsindisi wempilo yethu sihamba nje sikhululekile ngenxa kaJesu. Ngisacela nje ukunamukela ngezwi incwadi kaJoshua uJoshua 24 la uJoshua khona eqoqa izizwe ngezizwe ezahlukene ukuba azohlangana noNkulunkulu azokhuluma nabo indlela uNkulunkulu oyehamba nabo kudala abantwana bakwaIsrayeli. Uyababekela uJoshua izinto uNkulunkulu azenza kubona ezinhle. So ke uma ebabekela ubabekelela indaba yokuthi bayizwe kahle le ndaba ukuthi ngempela uNkulunkulu uNkulunkulu ohamba nomuntu endlini. So sikhonza uNkulunkulu ohamba nomuntu endleleni. Kodwa into engithanda kuye kakhulu uma esekhulumile nabo waqeda uthi kuba
uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova, khethani ukuthi ubani enizokumkhonza. Noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo, noma onkulunkulu abakhonza oyihlo bese ngaphesheya komfula, uthi kodwa mina Joshua ngiza kumkhonza uJehova, mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova. Uma sikhona labazalwane singabantwana bakaNkulunkulu, kuningi uNkulunkulu asenzele khona, asakwazi nokubheka emuva. Kodwa nayi indaba, zikhetheleni nina, ningakhethiswa ubafundisi, zikhetheleni nina. Umuntu nomuntu yena owaziyo ukuthi uNkulunkulu uhambe kangakanani nawe. Zikhetheleni nina ukuthi ubani enizokumkhonza. Bathi-ke ayi thina sizohamba noNkulunkulu, sizomkhonza uNkulunkulu, sizomkhonza uNkulunkulu ngoba simbonile, sizwile ngayo uNkulunkulu. Amen. Zikhetheleni nina. Ngibingelela nje bazalwane, kodwa khona into ethi zikhetheleni nina ukuthi ubani ozokumkhonza, ngoba mawuyikhethele uyahamba kalula indlela, ngoba uyikhethele wena, uzenze isinqumo wena noNkulunkulu. Sizohlabelela nje umhlabeleli, sibingelelane sonke egameni likaJesu. Sicela ingcwele umhlabeleli. Mhlanje asizuba nabo bazalwane. Haleluya. Amen. Sizolungiselela nje ukungena namhlanje eminikelweni. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela ubaba egameni likaJesu. Ngiyabingelela obaba bonke, omama bonke, osiso bhuti, uSunday school ngelihle igama lomfelo wethu uKristu Jesu. Bingelela ngokukhethekile umaye phakathi kwethu, siyabonga uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu bazalwane, sisenkonzweni nje yomnikelo. Alibonge igama likaJesu, sizoya nje straight ezweni. Ngibingelele uAuntie from Maritzburg egameni likaJesu. Amen. Sizoya nje ezweni. Ngicela isikhathi, ngicela sifunde Izaga 10:54. Okay. Sizowafunda nje bazalwane nje lawo mazwi. Inkosi yona iyazi ukuthi why kumele siwafunde Izaga chapter. Izaga chapter 3 nje bazalwane. Sizofunda amavesi amabili nje kuphela, amanye ngeke sisawafunda. Unovesi 3, unovesi 5 omnandi kakhulu, kodwa nje ngicela sibheke la unumber 9 nonumber 10 ofundeka kanje: dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. Isethembiso sithi-ke uma udumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho, kusho ukuthi ngabo konke nje onakho. Alibonge igama likaJesu. Udumise bazalwane uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Ungacindezelwa, ayikho indumiso esuke ecindezelweni. Haleluya. Indumiso yinto equbukayo. Amen. Uma sinikela abazalwane akusikuhle ukunikela ngoba ucindezela. Lithi iBhayibheli njengoba besidumise kuseni, noma sowunikela wenza njengalandlela bawudumisa ngayo ngevoice. Haleluya. Awenze okunye, uyadumisa ngempahla yakho nangolibo lwakho lonke. Alibonge izinto zakho zonke, kuba indumiso. Akunikelwa ngokucindezelwa, sonjalo amaKorinte. Akunikelwa ngokuthi usucindezelekile. Awunikeli ngokuthi unamahloni ukuthi awuzuphakama ngoba awunawo u5 rand okuza ngaphambili. Udumisa uNkulunkulu, awuphakanyiswa ukuthi senginamahloni.
uma unamahloni wokuthi abantu bonke bahleli wena awuna imali omnikelo uzuzama izindlela ezingafanele bazalwane sokuthi ufuna ukuthi nawe abantu babephakama uphakame kanye nawo awumdumisanga uNkulunkulu. Alibonge igama lika Jesu. Awumdumi uNkulunkulu umdumise uthi namhlanje vele bengingenalutho ngeke abize utho engamnikezanga mzalwane. Uma engamnikezanga busa ukuzama eminye imizamo. Angithi akakunikezanga ngalelo langa. Uzomdumisa ngalezithela ozinikezwe uNkulunkulu. Haleluya. Alibonge igama lika Jesu. Amen. Haleluya bazalwane. Nasi sethembiso sokumdumisa uNkulunkulu ngemnikelo nangempahla yakho. Amen. Izithelo zamasiko noma ngabe yini. Sithembiso sakhona sithi lokho kuya ukuba impilo emzimbeni wakho ukudumisa uNkulunkulu ngemifino nangezimfu nangemfuyo nanoma ngabe yini akubusise ngayo. Haleluya. Kuya ukuba impilo emzimbeni wakho. Amen. Nokuhlunyelelwa kwamathambo akho. Ngamanye amazwi ingxenye yehealing yakho yempilo yakho isemnikelweni wakho odumisa ngawo uNkulunkulu wakho. Nokuthokoza kwakho kuzovela akuveli ukuthokoza bazalwane ekuthinini kwenzakala kuvela ekuthinini udumisa uNkulunkulu ngalokho okukhona. Injabulo izoba khona ngoba uNkulunkulu uzobheka lokhu okwenzile abese yakuthokozisa ngendlela azakuthokozisa ngayo. Amen. Asikwenzi ukumcindezela uNkulunkulu sithi uNkulunkulu bheka nginikele wena ungenze indumiso mzalwane ungaphinde uyilande lento enikeze uNkulunkulu ekseni. Wayemnikelweni uzombalisela kodwa umbalisele ekseni ukuthi ngifikela ngo10 ngadumisa ucomplain wayibakufika emnikelweni uya kuNkulunkulu uthi khumbula Nkosi ukuthi ngake ngadela ngisho 5000 wami okugcina manje ngihlupheka kanjani ekube why ungamdumisa